Okay, back to the same Nansi simselection. Oh, okay. Lalela. Ngoba ngisho ukuthi sinogatshena esitolo, sesimkhethile umuntu othenga ithikithi namhlanje. Usiso qala nje manje uzogijima 30 seconds. Ethatha igrocery egcwase etrolini ugatshena uzokhokhela lo grocery noma kuthiwa ngeyamalini. 30 seconds. So njalo ugatshena uzabovakasha la. Mawuphethe ithikithi uhlangana naye umkhombisi ukuthi uthengile. Bese siyagijima la. Njalo mase kodwa laba balawula nini bonke ugatshena uzobanika igibha namhlanje. Mabephuma nje la uzobanika igibha. Bese yaqala nalo simkhethile namhlanje uzophethe igrocery yakhe egcwalise. Asambe ugatshena. Oh yes, yes. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Oh, ngiyabonga kakhulu igama lasophongolo. Ngiyabonga kakhulu. Sengaka nje. Yebo, 2,500 rand. Wow. Bese ikhadi. Ngiyabonga kakhulu. Yebo. Lano zangisema ngathi mhlambe la ungaba sentando yokuhlala nogatsheni uthole yakhe inkosi yakhe yamahala. Siyabonga nathi siyabonga ha. Iyafisa Nkosi uxhasa dlulisa nje emphakathini inkinga nami ngidinga uxhaso iyafisa nami usiza dlulisa
isandla emphakathini. Hayi wo nami ngidinga ukusizwa. Sanibona lonke ngane zakwethu ugatsheni lo inkulu indaba ngomhla ka4 October lapha awuphongolo eNcotshana Sports Ground ugatsheni Music Festival. Cela nithenga amathikithi ngane zakwethu atholakala njengamanje eLibet itholakala ngo100 kodwa kuzohamba kushintshe ibe 150. Then uma uzolithenga esangweni ulithenga ngo200 atholakala VIP ngo650. Bese kuba ukuthi wena negroup yakho manifuna ukuthenga itafula ningahlanganisa amatafula atholakala. So ngane zakwethu njengoba umcimbi usu-on nje cela ukuthi nisupporte ngendlela nisupporta ngayo eminyakeni endlule. So siyanicela ukuthi niphumelele ningasiphoqi nakulonyaka amehlo omhlaba asibhekile. Isiqubulo sethu salonyaka sithi phelela Zulu. Abasithole siredi ngaphambi kokuba ngimeme ifunda zonke kodwa uZulu akayitholakale esevele khona emcimbini. Akwazi ukwehlulwa ekhaya. Sayimeme Eastern Cape, salimeme iGoli, sayimeme eMpumalanga kanye nezwe lungumakhelwane weSwaziland. Abasithole sikhona sithi phelela Zulu.